Noma sengiyafuna indlela ngikubona. Ngibela phela esitolo manje ngiyofuna ipayisa ngithi ngikhokhile umshiwa phela bese ngifuna kwenda nechicken. Oh, nama minutes lafuna. Manje ngikhazana lena stock okude yanginoma minutes. Ngikhaza stock 2 minutes. Awungashaba bekudinkinga. Hey, password la ngifake password. Para into manje I love you. Para ukuthi into manje I love you sibona ukuthi angilifune ngelicingo. Ngitsini wekudlala mina. Hayi ngeke la Nkosi ngeke manje asisebenzise ngilikhipha. Livule lecingo yini udinga is AI. Awucheck pins. Komane nina la Nkosi usebenzisa sibonga sami password yakho. Okay mina ngidibuta ukuthi boxolisa ini la ngokhuluma ini. Phela mina No, but I didn't expect this much la Nkosi bonini. ufuna ini awufuna ijoy. Mina ngifuna ukuthi ukhululeke around me. Bayangiva mos. Asesime ukukhuluma ningene inombolweni. Ma contact. Yeah, ma contact ubuke ukuthi ingadi nombolo. Ngithuphela. Nakhona ngile yami le ni-check naleleni. 76 number na 79. Na 79. Le 8 number chinse. Ndimanze kude lutho lana. Press team. Konke ngukugicita konke lo press team ngitsilite yonke into ngoba nangithi ngiyabantu bayakhuluma ngabe ngaya kumfundisi umfundisi ngatshela ukuthi nangabe afuna ukushumayela utashumela sonke sesonzeni lezi don't need ukuthi ngibe ntombo bafundisi. Okay man. All night prayer angwahambi. Man uphi lo nanga. Lo mngane boyfriend owakho. Awuseshela ukuthi kubona ukuthi khona lokuvela khona bo. Man, nalo so delete inombo lakho. Kude lutho ngicela ngene ma recycle bin. Ngena ku recycle bin. Kude lutho. Man nango somngane sotela mngane wena. Gijima etithombeni baba, gijima etithombeni. Imanzi uyadlala ngena etithombeni ukuthi tingaka. Ukuthi itabani. 12 kuphela khona letani nawo. You are the only person lo let's show again. Where is the need ukuthi ngibekele mfuqumfuqonke? Man nango sipho lecule lisela khona lecule nango sinasekude lutho like kwakho lokupersonally. Phela yo. To be honest, lecule meaningless. Only one thing lekhona mawungekho ukhongekho nalandlini maybe uye somewhere. Just ukuva ukuthi uphilile la ukhona khona. Otherwise there is no need ukuthi ngabe solo kude lokuspecial ngami le. Nango so shintsha like everything is. And the man nombolo delete ama. Uqolelana khamba nema Air Force nama actions awukhulumi namlonyeni. Uyangiva mos. Mana sengishaya ngosto khona kwesiyacimela ukuthi sengisaphela abantu osuyabashayela yebo konke. Kushaye bani kuthi mina ngasha just have the phone the whole week. Nami ngisafuna ukufuna ipassport solo. The whole week. Yeah, the whole week you can keep the phone. Nasebashayela la kimi. Nabasha noma bangashanga semthoyivelo uyabamba hello. Mina ngifuna ukuthi nabashanga ngathi sekutawu kugijima zesiphuko. Angisile umuntu mina ngiwapha. Keep the phone the whole week.